Ngiphinde ngibingelele futhi bazalwane egameni likaJesu Kristu Inkosi yethu. Kuhleze kuyintokozo njalo bafowethu ukuthi sihlanganyele esidlweni sesinkwa saphezulu izwi likaNkulunkulu. Sixwayisane ngalezi zinto uNkulunkulu asixwayise ngazo ezwini lakhe. Siyaqhubeka bafowethu bazalwane nonke babukele emakhaya egameni likaJesu luchungechunge ama-series la sibheka khona iy'nhlupho encwadini yesambulo, izinto uNkulunkulu azozenza emhlabeni eziyi-judgment kulabo abakhile emhlabeni emva kohlwitho, ngesikhathi sokwambulwa komphiki Kristu, ngesikhathi sokubusa komphiki Kristu emhlabeni. Ilezi zinto ezokwenzakala la. Sesichazile-ke kwamanye amavidiyo. Ngiyafisa abazalwane kukulekelelana nje kakhulu umoya ongcwele ohambulayo, umoya ongcwele osizanayo. Nakuba ngikhuluma kanjena nami ngisizwa umoya ongcwele. Nawe kodwa ungathandaza umoya ongcwele kwambulele, ukwazi ukuthola amandla ukuthi uqwashe, ubalekele lezi nhlupho ebhalwe lana encwadini yesambulo. Uyizwe lento uyiqonde ngomoya ongcwele kaNkulunkulu. Uyena osiza nayo bafowethu. Izinto ezokwenzakalisa. Lithi izwi kaNkulunkulu, uthanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Uma ngabe ubona ingozi, umthanda umuntu, uyaphuthuma uyomxwayisa ukuthi hayibo nansi ingozi. Nakho uNkulunkulu angamvulela khona okusezwini lakhe. Asibalekeni bafowethu, asigweme ingozi ezayo. So-ke ukuvuma uJesu abe inkosi, ukholwe nguye, udele konke okwalelizwe, uyihlukanisele yena yedwa, uphile ubungcwele gelekeqe. Ulungele ukuthi uJesu noma engafika njengesela noma ngasiphi isikhathi uzohamba naye. Ilokho engikukhuthazayo, izwi kaNkulunkulu elikhuthazayo. Nawe-ke ubaxwayise nabanye ukhulume nabo. Uma umthanda umuntu, umtshela iqiniso. Njengoba ngizokhuluma izwi kaNkulunkulu, uNkulunkulu ngenxa uyasithanda usitshela iqiniso. Izwi kaNkulunkulu iqiniso. So-ke nami ngikhuluma iqiniso, izwi kaNkulunkulu njengoba linjalo, ukuthi lento izokwenzeka. Alikho ithemba engizokunikeza lona elingesilo neqiniso. Ithemba elizokwenza ukuthi ugcine unaka iminakalo kokuphila, ungayilungiseleli isikhathi esifana nalesi ukuthi uJesu uma ehlutha ibandla uhambe nawe engxenye. Angeke ngikhulume into ezokitaza imizwa yakho, ivusa ama-emotions, ube nethemba lezinto ezizohamba kahle emhlabeni. Ayikho into ehamba kahle emhlabeni manje, kubi emhlabeni, umuncu. Iqiniso nje liphelele ukuthi kumele sidele konke sithokoze, sizithokozise ngoJehova ophilayo. Sihlale kuJesu Kristu oyinkosi obusa kuze kube phakade. Sigcine imiyalo yakhe, senze intando yakhe. Nanto-ke iqiniso-ke, uJesu Kristu uyindlela neqiniso lokuphila. Right. Siyaqhubeka-ke bazalwane no-part, ngithi part 14. La sizofunda khona isambulo chapter 16 verse 10. Siqala ufunda verse 10. Ifundeka kanjena. Eyesihlanu yathululela isitsha sayo esihlalweni sobukhosi sesilo. Lo mbuso waso isilo wenziwa mnyama. Baluma izilimi zabo ngenxa yobuhlungu. Futhi bahlambalaza uNkulunkulu wezulu ngenxa yobuhlungu babo nangenxa yezilonda zabo. Kepha abaphendukanga emisebenzini yabo. Sibona ingelosi yesihlanu ize emhlabeni izothulula isitsha esiphethe inhlupho, plague, emhlabeni kubantu. Siyathululula lesi sitsha phezu kwani esihlabeni sobukhosi besilo. Lapho isilo sizobe sibusa khona umhlaba wonke. Kuzobe kulapha eJerusalema bazalwane. Bazothatha over iJerusalema umphiki Kristu, ahlale endaweni engcwele, azeze uNkulunkulu. I-headquarter yakhe ibe laphana. Ukuze abuse alawule umhlaba. Kuzobe laphana eJerusalema.
So-ke uNkulunkulu uzothumela ingelosi ifike ishaye umbuso isihlalo sesilo phiki Kristu ngobumnyama kube mnyama ngendlela okuchazwe ngayo lana ilobu bumnyama lobu obenza ukuthi lobo kubizwa kuthiwa ngazi uma isigayigane uma lifitha kahle lelo gama mhlawumbe wena uma usazi ngcono isiZulu ungafitha kahle lobu bumnyama lobu obenza ukuthi umuntu aze aziluma ulimi uhlobo lobu bumnyama lobo njengomuntu ofunda iy'ncwadi ezahlukene ngenze research ngezinto uNkulunkulu asuke eyikhuluma ngithola i-research ey'ntweni ey'qondene nalokho kusuke kubhalwe eBhayibhelini khona lapho engahlangana khona ukuthi uma kukhulunywa ngobumnyama bakwaLasha esokweni indlela yobumnyama yakhona angithi lapha ngaphansi komhlaba akho langa akho nyanga akho nkanyezi apha somhlaba nomlilo lona wakhona wesihoko uzobe unganikeza ukukhanya ukuthi abantu babonane njengoba kuthiwa nje i-bottomless pit umgodi ongenamkhawulo ubumnyama bakhona lapha esihokweni ubumnyama lobu obenza ukuthi umuntu azidle ulimi azidle ngaphakathi ayilume ngendlela omnyama ngayo nami ngiyazi anginayi-experience yalokho mhlawumbe unayi-experience yalokho so yabona uma kuthiwa umuntu uphethwe lesifo kuthiwa isithuthwane or umuntu ushawa isidroki mhlawumbe wena wazi kangcono ngey'nhlobo ey'thile zezifo ezenza ukuthi abantu bayiluma ulimi mase benama-fits bedlidliza ayiluma ulimi ayiluma umuntu kuxaza igazi unohlobo lobumnyama uNkulunkulu azoliletha emhlabeni lwasesihogweni okufakazela ukuthi umbuso womphiki Kristu umbuso wobumnyama wasesihogweni so uNkulunkulu-ke abantu ngenxa ukuthi balandela bakholwa amanga komphiki Kristu isilo uzobashaya ngalobo bumnyama besaphila la emhlabeni abashaye ngento abazophila kuyingunaphakade abashaye besekhona la emhlabeni ukubakhombisa ukuthi uNkulunkulu phezu kwakho konke so bazozwa ubuhlungu bokuyiloma ulimi ngenxa yobumnyama indlela ekuzoba mnyama ngayo lento ukuthi khona ogesi emhlabeni khona inyanga khona ilanga and njengoba kushiwo lana futhi bazozwa ubuhlungu beluma iy'limi nangenxa yobuhlungu bezilonda uyakhumbula lapha emavesini angasendle ukuthi kwamanye ama-audio sikhuluma indaba ukuthi bazoshawa ngani ngesilonda esibuhlungu asipholile leso silonda basezwa ubuhlungu besilonda kodwa still bahlambalaza uNkulunkulu ezweni lomhlaba manje sekuwumnyama and lezi inhlupho bafowethu ziyi-repetition ezinye zazo ngoba uma ubuyela back ku-Exodus kwi-Old Testament uzothola ukuthi uMoses ngenkathi ethunyelwa ukuthi ayokhulula abantu bakwa-Israyeli eGibhithe uFaro eqinisa inhliziyo yakhe enza ubelikhuni engafuni ukubadedela abakhulule uNkulunkulu wenza imangaliso ezizinhlupho ezijezisa inkosi yaseGibhithe uFaro nesizwe sakhe konke uMoses ayekwenza kwaku-affecta bonke abaseGibhithe nenkosi yakhona uFaro kodwa eGosheni lahleli khona abantwana baNkulunkulu kwangezeki lutho so even nenhlupho plague yobumnyama yabakhona ziyakhumbula ukuthi amaxoxo imiyane amanzi aphenduka igazi eyokugcina nje kwaba ukufa kwamazibulo yonke into enezibulo yafa inkomo isilwane zonke abantu bonke awukho umbuso ongena sidumbu esewumuntu esesilwane yabona kwakukhalwa eGibhithe so ezinye zazo ziyi-repetition but ezinye zazo sezi-more severe lana ekugcineni ingakho-ke uma ufunda lana umqondo otholayo uyathola ukuthi isikhathi lana kuzobe phila abantwana bakwa-Israyeli isikhathi ngoba ibandla lizobe selihluthiwe so abantu abazobe besaba uNkulunkulu bephethe umthetho kaNkulunkulu amaJuda ibona abazobulawa kabuhlungu ngalesi sikhathi lesi emva kohlwitho ngoba phela bona bamnqabile uJesu bangasindiswa so emva kohlwitho-ke bazobe sebevuleka amehlo bethi babuyela uNkulunkulu emhlanje nje basebeqalile belungiselela njengamanje bangeze research uzokuthola lokho but abaningi abalapha kwa-Israyeli phesheya kwelwandle abazenza amaJuda bengesiwona ngoba manje basakhuluma ngezinto kaSathane zesisitimu right angikho-ke lapho-ke but ngifeza lento lana ukuthi eyesihlanu yathululela isitsha sayo esihlalweni sobukhosi sesilo lo mbuso waso isini sona isilo wenziwa mnyama
baluma izilimi zabo ngenxa yobuhlungu, ubuhlungu lobu obabujule kakhulu noma obuyujula kakhulu, baze baluma lolimi bavuze baxhasa igazi ngaba bazi ubuhlungu iy'londa. Awufisi ukuzwa into kanjalo ngendlela okhulunywa ngayo. So ngiyacela, ngiyathandaza uma ngikhuluma nje, umoya ongcwele ayenze lento efile, so that uzosanguluka engqondweni, yabona ukuthi ngalesi sikhathi mase kumnyama kanjena, le prosperity abakhuluma ngayo, kube kungekho ukuhlala edeskini othisha beyofundisa, kube kungekho ukuthi baye emsebenzini ema-ofisini, kube kungekho ukuthi ngisaya ema-ofisini kahulumeni ngisawucela usizo oluthile, ngisawubhalisa impesheni, ngisawubamba imali zami, ngisakhipha imali zami emabhenke, kube kungekho ukuthi ngisavuka ngisaya emsebenzini, kube kungekho ukuthi ngisawulusa iy'nkomo zami, ngisawutshala. Ama-businesses azovalwa ngoba kuzobe kumnyama, ayikho ilight eyokwazi ukukhanyisa. uNkulunkulu uzobe elivalile ilanga, inyanga ney'nkanyezi zobe kuvalile, akubhaliwe lana. Kodwa uma ubuka phela ukuthi ngeke uNkulunkulu athi ushaya lo mbuso womphiki Kristu ngobumnyama aphinde futhi adedele ilanga nenyanga, cha, yabona. So ilanga lapho uNkulunkulu sesebenzisile ngasehla lamavesi angasehla labashisa abantu into ebuhlungu. Manje sebezoza ubumnyama ungaze kubonakale. Labo gesi ababafundele electrical engineers ababathembile ukuthi bangonjiniyela bona, bakwazi ukukhanda ugesi, bafundele ezikagesi, ama-power stations onke kuyobe kungasebenzi ukuthi asupply ugesi, ayikho into yobasiza ngisho iy'moto zabo babethi bakhanyisa amalayithi ngeke uze kusize, kuyobe kumnyama, kukho ukuhlakanipha kuyoba khona abayozama ngakho ukuqeda ini ubumnyama, ngoba kube isikhathi sokuyiveza nokuyibonakisa kaNkulunkulu wethu ophilayo. The best thing you can do ukuthi ubalekele lento, ukuthi ukholwe inkosi uJesu usindiswe, udele konke okwezwe, phume ema-systems alelizwe, uyihlambulule ube ngcwele, ubonge nje ukuthi inkosi ngitholisa inkosi imihla ngemihla, ngiyakwazi ukulala ngihlile ngiphile, ngiyakwazi ukuphatha. Siyaphuma kwe-competition nokuqhosha ngey'ndwangu lezi ezi-invention yabantu, abantu izinto abayi-inventayo, lezi zinto lezi, izinto ey'khandwe ngabantu, ama-factory awebevaliwe njengoba kuzobe kumnyama njena, yabona. Imikhumbi le ediliva iy'mpahla ihambisa emazweni ahlukene omhlaba, ivela kwamanye amazwe through imikhumbi, ihamba olwandle. Ulwandle sesifundile ukuthi luzoshawa. Manje nje isithamba rami sekuwumnyama manje, akunyakazi lutho, akumuvi lutho. Ngapha abantu baphethwe zinhlungu, abakwazi ukuya ebhedlela, abakwazi ukwenza amaphilisi, abakwazi ukubona odokotela. Kuzobe kunzima abazalwane, ngicela sivuleke amehlo. uNkulunkulu uyasithanda njengoba angikhulume kanje. Mhlawumbe ngomunye wabantu abebengayinakile lento ukuthi i-serious kanjani. Mhlawumbe ukuthi uyalifunda iBhayibheli unga-understand. That's the reason uNkulunkulu engithume ukuthi ngizokhuluma ngalento, so that uzovuleka amehlo. Right, futhi bahlambalaza uNkulunkulu wezulu ngenxa yobuhlungu babo nangenxa yezilonda zabo, kepha abaphendukanga emsebenzini yabo. Vele labo bantu ngeke basaphenduka manje, basebemukela uphawu lwesilo. So sebenobusathane bikasathane, into yokuphenduka nje into engasekho kubona, yabona. But uNkulunkulu enothando. It's like uNkulunkulu nomazi ukuthi vele abantu bazokwenza kanjena, kodwa ungazathi uNkulunkulu uhlezi ethembile ngoba uyabathanda abantu bakhe. Mawufunda 1 Corinthians chapter 13 ukuthi uthando lithemba izinto zonke. uNkulunkulu uhlezi ethembile ukuthi mhlawumbe bengaphenduka bathinteke, nomazi ukuthi nje manje sebenjeni. Ungasathi lana bekulindeleke ukuthi kube khona ukuphenduka okukhona, but abaphendukanga. Mayixoxa uJohane ukuthi abaphendukanga laba bantu, noma bezwe ubuhlungu nje. Okay, siyabonga kakhulu-ke bazalwane egameni lenkosi uJesu. Bekuyilokho ukuthi angikuveze, usangaphunyuka, usangabaleka. Vuma uJesu abe inkosi, uphenduke, udele konke okwezwe. Nkosi yomusa isibusise. Amen.